Mbukela-ke ngibingelele kanti ezemidlalo engikuphathele zona kuleli hora zime kanje. Mbukele kusabalala izithombe ezinkundleni zokuxhumana lapho khona umdlalo we-Kaizer Chiefs umfundi Vilakazi ehluleka ukuzibamba enkundleni ubese esidinde sikanandi isililo emva kokuba i-Kaizer Chiefs idliwe iMamelodi Sundowns ngamagoli 4-0 emdlalweni wokubula impelasonto ngomgqibelo e-FNB Stadium. Mbukeli bekubuhlungu kunjalo kuyimpofana ikakhulukazi kumfundo Vilakazi obezama ngakho konke emdlalweni ukuba iqembu lakhe linqobe, kodwa iMamelodi Sundowns igcine iguqise ngemvula yamagoli 4-0. Mbukeli iMamelodi Sundowns yona izobhekana nePolokwane City kusasa umagamanxa nje ihora lesikhombisa ebusuku eLoftus Versfeld Stadium. Mbukeli bekuzona-ke lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ubeke uvo lakho ku-comment section ebese siphinde sihlangana futhi kwenye ividiyo elandelayo. Mina sengiphuma kanje, sale kahle.